Ngibingelele babuwele emakhaya nibiyele lapha sohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya nibingelele yona-ke ingwe edle ezinye ingwe. Babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe la usisi wathi ucela simsize nangu ubhuti owamthembisa ukuthi uzomfaka emsebenzini. Akazange samfaka emsebenzini kodwa usisi uyezwa ukuthi abanye abantu abagwaze ngaphambili ngemumva kwakhe uyakwazi ukuthi abafake emsebenzini kodwa-ke babukele entaneni yazi anginawo amaningi angile ngamaningi ake sinikele nigonze libone uhlelo babukele before singene kuhlelo lethu lanamhlanje cela ningakhohlwa ukusubscribe niphinde nilike phela. Bingelele babukele emakhaya unomthandazo lokhulumayo ngibhalele uhlelo umgwazele ukuba ungilekelele ngagwaza ngemali kubhuti uSamkelo ukuthi angisize ngithola umsebenzi kodwa ke kwayinhlanga zimoyamo nomoya ngiphindanga ngamthola ngile ngithi ngiyazama ngapha nangapha angimtholi ngiyamfonela ocingweni angimthola akalibamba ucingo kodwa bakhona bambonayo kodwa mina ke akabuyelanga kumina ingakho ngibhalele lolu hlelo ukuthi lingelekelele ngikwazi ukuthola imali yami back. Engajwayelekile le kwezinye iy'ndawo yazi la ungashaya ngobeka ibize u-3. Qoqo. Yebo, njani ma? Ngidingani ngisiza ngani? Njani? Kwenzekeni? Hayi. Siyabingelela mani njani? Siyaphila. Yebo, asikhona. Okay ma. Sila kahle kahle sihamba nosisi size angazi ubhuyi. Umfana wala ekhaya. Ayike, ayike ngayikhuluma nani. Samkelo. Napa abantu bezekweni nginande endlini. Yeah. Wena obathi. Abantu Hayi kabi into betala. Size kuyona le ndoda ba. Bese cela sicime i-TV ba. Oh, bafowethu. Sesiyahlasela. Hayi asenihlasela. Hayi ngahlala phansi. Ngahlala phansi. Sihlala ngakuphi la? Oh sisungeza uzohlala ngapha ke duze kwami sisi. Bafu kuhamba kanjani? Hayi kancane ngiyangezwa ngani. Yebo okay. Bafo sila nje sihamba mayelana nodaba la sisi. Themba ukuthi usisi umjwayele. Hayi ngiyamazi khona le roundini. Ngiyamazi plan. Igama lami mina ngingonyaka mfethu ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Umgwazelo. Yebo. Oh. Sihamba nosisi la. Kodwa ke awumeke usisi alindlala udaba lakhe sike silizwe ukuthi limi kanjani. Nazo-ke Samkelo. Kade ngakutshela lo. Lemsebenzi yakho. Olethi mina ngibazi labantu olethi. Iyakulandela imisebenzi yakho, khuluma ngani yakho. Yebo ngicela uchaze sisi. Yebo. uSamkelo ngichaza indaba. Yebo. Ngikoleni wanginikeza ilokhu nja wangithembisa ukuthi uzonginikeza umsebenzi. Wathi angimgwazele ngo-1850. Hayibo. uSamkelo ngamnika ngoba ngithemba ukuthi uzonginikeza lo msebenzi engudingayo ngoba uyazi ukuthi ngihlupheke kangakanani mina. Kudinga kangakanani lo msebenzi. Baningi abantu asebafakile ngathi-ke nami-ke ake ngithi ukucusha kuyena anginikeze angizamele lo msebenzi. Sekudlula iy'nyanga kade angimfuna ngithi umsebenzi uzoza uSamkelo kumina anginikeze umsebenzi lutho. Hayi ngakutshela ukuthi uzozwa. musu ngeslim. Ngiyaxolisa mama mina ngasakhuluma naye olethi. Wakhuluma ukuthina? Wakhuluma ukuthina? Khuluma. Ngakutshela mina ngathi imini wena uzozwa ngami. Ngizwa kuphela inyanga zo5 kuze kuyaqana ngalena. Awenze islima wena. Uma uyiphathela iBP la musana uzongisukela la. Mfethu. Baba mgogo hayi kabi mfethu bengisacela ukuthi uchaze kolakho udaba usisi le nto akhuluma ngayo yayazi. Hayi okunye ngiyakwazi kodwa nomthawu ngafika nekora la namanje. Ikuphi okwaziyo? Khuluma wena okwaziyo. Nomthawu mina ngathi mina ngizoza kuwena mase wena okwaziyo. Iphi imali yami enganginikeza yona? Anginikeza ngawena imali.
Imini ongathi ngizoza kuwena umthanga mama senifika nabantu la uma uyiphathele ku-BP la nomthanga ngathini kuwena ngathi mina ngizokuthinta Njengoba mfethu njengoba usuvika ngoma wakho nje uma wakho angene kulento thina size kuwena la ungalibele kancane kancane uma lapho ugogo kade sanda kumbona nomthanga kodwa wakhuluma naye wathini wena ugogo Angithi wamdelela umxhapha kazi zonke inhlamba. Mfowethu lapha sasiphuzeni abangani bami. Wawuphuzela gogo wena makhuluma ngendaba yemali. Owokuqala mina le mali ngayigcwalisela uyena ugogo. Nomthaka bengazi phela mina. Hayi usikhaya nomthaka. Ungazi uyini? Abone ngizofaka le list elandelayo nomthaka. Hayi imali le ngayigcwalisela impesheni yagogo mina. Khona abawu-10 asebengenile labo ngibona labo sibili. Imali yami. Uzoyithola imali yakho nomthaka. Uzoyithola imali yakho nomthaka. Mfethu, emasisi ungambeki isandla. Lalela mfethu. Mawusufika nekhona nekhaya seniyalo nje kodwa yini kodwa nomthaka. Wathini wena gogo ufuna indaba yemali? Ngasho mfethu mthatha mina ngizoza kuwena nomthaka. Mina uvela ne umuntu omdala. Angimthuka. Wamthatha ngehlamba wena ugogo. Sacela masisi ukuze sixazulule kahle le ndaba. Kahle kahle size kumfowethu manje ayikho indawo esingaxoxela oledi yabo nje nawe nomthaka nje buka noma usidine kanjani indaba yakho. Nalezi ikhora zakho la nomthaka ngizoyenza iplani amaviki amabili amaviki amabili kanjani ma uyayenza kodwa udaba esize ngalo la ngiyamuzwa yebo ukuthi hayi ukuthi sizomosha kwakho ma size mayelana ngodaba ngifawona ma emsebenzini mase ngixabene zipho wena uyahlupha wena Uzomfaka emsebenzini uzomfaka nini sayibhubhudla imali. hayi nomthaka ikhona Ngiyayidinga ngisawudinga lo msebenzi ndinga imali yami. Anginawo cash mina. Awunawo cash le ngikunezayo nini? Imali ukuthi senze njani nje ukuthi awunawo cash. Ngicela ngiphe noma 24 hours nje ngibe 24 hours ngiphi le mina enganginika yona. Dinga le ngikunezayo. Ngizoyenza iplan ma ngizoyenza. Washonsa. Kahle kahle mfethu kwenzakalani vele wena isitori sakho awusichaza ukuthi yini usisa angangena emsebenzini and awakasitsheli ukuthi kahle kahle njengoba usuthuli nje kuthula imali thula umsebenzi awuchazi laphana mfethu ngamtshela ngathi ngicela ezwe ngami ngamtshela nomthanga ngakutshela ngicela uzwe ngami laphana sihlukahlukene kule group nje basuke sifaka abantu laphana khona imali yakho omunye umuntu khona yakho ezangimina khona yakho omunye ungaphakathi isihlukahlukene mfethu uyazi nawe ngakutshela ngathi wena uzozwa ngami fona ngama group la abantu ngokuhlukahlukana kwendawo ngakutshela ngathi ngicela ungibekezelele mfethu Wawuhlulwa yini ukungitshela ukuthi khona phakathi khona phezulu khona ngaphansi uyazi mfethu izinto zihamba kanjani South Africa mfethu sishane mfethu sishane Wawuhlulwa yini ungichaza mina ngiyayidinga imali ngakuzela khona ngiyayidinga imali yami njengoba ke sesila nje uyayibona lento ukuthi kahle kahle nakuma wakho isikuveza ngesinye isithombe unomthando ongisukela kodwa ngiyasukela ngemali yami hayi angiphimbe ngakutshela imake ngicela ukubuza let's say wena uyithatha uyibeke einyaweni zasisi usisi uyithatha uyibeke einyaweni zakho wawuzokwenza njani kuthiwa wena kuthiwa uyena akazwani nokulinda angizolinda mina kuze kube yini ngakutshela nomzazi ngizokuthinta mina futhi mase abanye labo bafakayo bayakwazi yini ngoba bayalinda yini ngoba balinda uhamba ngelist ngeke phela phela uthi number 40 phela futhi ukamzimali manje in 2 weeks usengenile emsebenzini mina wohlulwa yini mina number 10 nomthando ngifuna yamuzwa ukuthi intakhala ngayo yini akwazi ungenza isilima lo sisi ngicela uchaza ukuthi kwenzekeni lo abanye bayagwaza ngithi kuyena wonke umuntu uyagwaza kuyena mebegwaza abanye in 2 weeks abesemsebenzini mina inyanga ezo5 ngihlele ekhaya sihlukene phela mfethu njengaphakathi isihlukene ngizobona abahlukene kunami phela ni group bafethu nami nginethimba lami nje engilongilifaka kancane kancane fanele phuma umuntu ungena umuntu ufuna usisi imake mfethu kanti ufuna usisi enzeni
ngokukunikela imali kancane ngicela Ungafa ngingiyeke. imali ngizofuna Ngifuna imali yami mina ngisadinga Okay. kwalo msebenzi ke mina manje ngifuna imali yami. ngiyamuzwa ke manje Ngifuna imali yami ke njengamanje. Ngizoyisamela mina umsebenzi ngiyayidinga imali yami 1850. Impesheni kagogo leyo. angizothinta mfethu Hayi, ngiyayidinga mina njengamanje imali yami. etafuleni mfethu ukuze ukwazi ukuthola imali yakho Kuhlala kuphi itafula? cha phela mina nami nginethimba lami angingedwa Angihlangene mina nethimba lakho ngangikhulume nawe mina. kodwa Mina ngakhulume nawe mina. nomthaka ngishilo ngathi mina ungiphi ithuba mina ngizoyilungisa lento Wema. ngizoyilungisa Wangitshela nini uthi ngiphi Hayi kabi, ithuba? ma. Kodwa uyeza ukuthi size ngani la Ngizwa kahle ngani. yebo ma size nganawo umgulukudu lo wala ekhaya mina futhi Uyini kanti? Kufanele wehlisa umoya. Ngoba wena ogangiphi. ngampela yazi uma ukhuluma iqiniso uwena umuntu wrong mfethu uwena umuntu ekumele Awube wrong kodwa uzanezi ikhora zakho lo ngasho ngaxolisa mama Kumele- Ngagcina nini mina ukubona? Ngagcina nini? Ngagcina ngelanga mina ngikunikeza imali. Emva kwaloko awuphindanga ngakubona. Pho hamba nemali yami. ngasho wathi ngizokuthinta nomthaka Okukhohlwayo ukuthi umuntu waseroundini khona abanye abantu abakubonayo wena. nomthaka sihlukahlukene abanye basuka le abanye basuka le bese siyahlukahlukana Ikupha kuwenza ukuthi ungafiki kimi ungichazele yonke leyo nto kodwa usubaleka. nase nomthaka Uncese ini lapho mina ngiyadinga imali yami. Ngiyafuna. Kunini mfana? Ngiyafuna imali yami mina manje. Senza lezi zinto zakho la ekhaya ungilethela amacala la ekhaya. Kanti ngiyaxolisa izolo lokhu ungenza iladi la ekhaya. Kunabantu abadala la ekhaya. Uzoba ngumsindo la ekhaya. unomthando ma Unomthama ngifuna imali yami mina kuphela ngihambi. Angizelanga ukuzoba ngumsindo ngizofuna imali yami kuphela. Namsuke sifunela imali ethe xaxa Ufuna amantombazane basolela kancane uyosebenza. nalapho yebo basolela kancane ma uzoyilungisa Manje usebenza ngemali yami. ngicela ungiphi Awukwazi ukuthi ungasebenza ngemali yami. awuthi ngibona ithimba lami phela ngizoyilungisa mina imali ngizofonela mfethu ke usisi Ngiyayidinga mina imali yami. akasafuna Njengamanje ngifuna imali yami mina. angazi ukuthi sokwenze njani ke njengoba usisi Ngiyayifuna. akasafuna ukubona Thimba usisi usefuna imali yakhe Akabone nje wenza njani ngiyayidinga mina imali yami. awuzama iplan ngithambe ngicela ungiphi isikhashana mfethu Eh, ngiyakwazi Ngiyayifuna mina. yabona sicela uzame iplan noma ufone noma wenze njani ngeke azayibambe lo mfethu usemsebenzini manje mina obengasebenzi Imali, ngingena mfethu. kusasa Ayikho-ke. mina ngikubona kusasa ntambama esengibuye emsebenzini wemfethu uzoyikulungisela Ngiyayifuna mina ngifuna imali yami. Ungezitshela izikhona Ungangitshela zakho izinto zakho. Mfethu, Mina imali. ngifuna imali yami. abantu abadala banomnizana ezikhona zenu ngiyaxolisa ma bengaqondile singaze kufika abantu Kunabantu abadala wena ugogo wamenzani? Wamthuka ngithi ekhulume ebuthi indaba yemali. Waxolisa kuba ngoba mina ngagcina ngikuneza imali wathi ugogo methi uyadlula esitolo nangu wena ukhona. Wasekutshela ngendaba yemali ngoba kade ngangithungathana nawe mina ngifuna indaba yemali yami nomsebenzi. wena nje sikhuluma ngami nabangani bakho Bapha abangani bami. uthatha ugogo indaba yethu ngoba sayiqala sodwa Hayi bo phela ngangiboleka kuyena imali cathi wena uthi imali ngangiyithatha apho ungwazi ukuthi ngihlele ekhaya. ngizoyilungisa nomthapho ngizoyilungisa please Wemfethu, bafethu wemfethu, Uyazi ukuthi wemfethu. ngihlele ekhaya. Mina ngazi ukuthi uma unecala umuntu ngisho noma angaqhumisa ngempama ezu10 kumele wamkele ngoba wena owonile nginamanga ma Uqinisile mfana wami. Ngisuthi lo mfana. Ngisuthi ngane yami. ngiyaxolisa Ngoba ma ngikwazi mina ngiyaxolisa Kuba kuya ngokwami ngabe ngiyayidinga. ngithi phumani. Wagogo akasangithembi manje bangithiwa sengicela imali. Ngasangithemba uzothi ngihambe ngiyoyilahla. Hamba kahle ncese futhi nangu lo mbhemu Hayi, futhi imali yami. inkinga lapho yazi kodwa omunye usisi kule group yesibili pheze manje ungimle entanyeni mngani wami futhi awungilekelele la bagcwele indlu nalezi ikora zabo ukuthi bafuna le mali yakhe phela manje mina sekuduma ngishiya ikhanda manje angisazi manje mngani wami lo muntu akezwa mshini akafuni kwaphuma la ekhaya mfethu yazi wemfethu sicela ukubona ifoni lalela mfethu imali mina ngizofika kuwena ntambama mfethu kwazo zama usimlungisele lo muntu ngoba manje ayingeke Mina ngidinga manje nje wamtshela ngani ukuthi akeze manje. ngiyacela mfethu uma uphuma emsebenzini ungifonele mfethu zama ukuthi sihlangane bese silungise indaba nomuntu wemfethu ngiyacela wemfethu ngizobuyela kuwena mfethu wemfethu sicela ukubona ifoni njengoba ifoni ingabonisi nje ukuthi iyafona hawu mfethu nanje sengifonile ik-silence phela ifoni ispeaker sasebenzi yakhanya Fix silent ukhuluma kanjani nefoni silent. ya phela mivele yakhanya nje ngase ngiyakhuluma wemfethu lalela la ngizobuyela kuwena mfethu mesefikile Ave enzani isilima lo. yema ngizobuyela lalela kuwena ayikho Kodwa into kubuhlungu ukwenze esingayenza mina mfethu. kanje.
Nomtha uyazi mfethu, Kanjena mina. Soyilungisa Mfethu Mina manje ngikhule nawe. senzenjani-ke thina? Soyilungisa mfethu, soyilungisa. Senze njani-ke thina? Usigeleke uqobo lwaso wena. Mfethu, yabo lesi story sokuthi kanjani omunye umuntu kanje asisingeni thina. Anginawo nenduna emsebenzini, nami kule nto ethu siyenzayo khona induna yethu. Mina imali ngiyaneza wena, ngineza. Imali ayinikwanga induna phela. Ya phela wena useduze kwami phela bese iyaqhubeka kanjalo mfethu, kanti wena wazi kanjani ngoba nje. Angithi uyabona ukuthi imali Senze angifuna njani-ke enduneni, ngifuna kuwena mina ngineza imali yami, Nkosi yami ngiyihambele. Ngizofika Yazi kuwena okubuhlungu ukuthi ntambama, mina ngabe sekuthiwa wena, ngicela noma cha, u50 rand igogo sekunzima ukuthi mina ngilahla imali mina. Ngilahla imali manje ugogo asangithembi ngemali ngoba ngalahla imali enkulu. Siyangima lento yenu, siyangima lento yenu. Sekuthi angithi phumani. Ngiyaxolisa gogo, ngiyaxolisa gogo. Siyangima. Nomthanga ngizokulethela nomthanga into yakho mfethu. Yabona ngisafuna ukudla amathambo engqondo. Ntambama kodwa ngizokuthinta mfethu. Qondelele emnyango, awubona ukuthi kalokhu Cha mfethu uzakala. lalela. Mina Nangu ngingalethelanga Ntomdala abantu ethi ukuthi asiphume. bezolalela Lalela mfethu. Ngeke sikwazi ukuthi simele lento yakho. Sicela sinike ifoni yakho namateka akho. Hawu uyabona. Banike phumani. Hawu uyabona. Ngoba asifuni size siyithathele. Yabona. Usingazothombulo. Manje mabo bathatha namateka ngizobanikeza imali yabo nje. Ngikhuluma lento phumani. Ngizobanikeza imali yabo kodwa manje sebeyangixina nabo nomthaphe sengaze ngenze nje phela nalezi. Thatha abantu bakho niphume. Asihambeni bese siqedela kahle emnyango Eh mafethu asifuni iqedele emnyango khumula amateksi kodwa bafethu kodwa yebo sophuma ma cela ukuthi kodwa nomthaphe singazoyivume mfethu into enje mfethu. Ngifuna imali yami. Singazoyivume into enje mfethu swakuthi yangaphela nawe mfethu Uyazi iphi imali umlomo wakho ngawubhali. Ngiyaxolisa ma. Wena ubalekeleni? Uyazi kodwa bafethu. Ubalekeleni? Masokisi siyawacela. Ngeke bafethu senifuna umoya wami. Senifuna umoya wami. Senifuna umoya wami. Senifuna umoya wami. Phuma nabantu bakho wena. Ngihambani phela nalabantu bakho. Sifuna amasokisi. Uthathela abantu bakho mfethu. Awuthathela abantu bakho mfethu. Awuthathela abantu bakho. Awuthathela abantu bakho. Amasokisi baba. Yabona mzala lezi ikhona. Buthi ifoni yami konke bafethu. Ake yabona umtha. Nomtha mfethu angahle nenzela into nenzala. Ngiyaxolisa ma. Yabona wena nomtha. Phela phansi. Hey wena. Yabona Hey mami yeke. Sasa lungu. Ngiyaxolisa ma. Ima. Wenzani? Songisabisa ngemali yami. Wemfethu wenzani? Wema uyambona wenzani? Sasa namateka anento zami. Wenzani pho? Ngiyaxolisa gogo. Wenzani pho? Ngiyaxolisa. Ima wenzani? Ngiyaxolisa nomthaphi. Ngoba ngikuda futhi. Hayi shithu sisakekho safe kushuthi wena uzomchaya mase singeke. Hayi ngizokulungisela. Mawukwazi ukwenza kanje. Ngiyangiseza kini ukhopha ozokulethela. Asami. Mina bengiseza nanja. Hey. Sorry ma sicela isixolisele nje ngakho konke. Uyambani kahle abantu abami. Hey. Bani kahle abantu awi lo mkhulu ukuthi wami enguzala. Hawu Nkosi yami. Uyangihlupha. Hawu ntombi endala. Hayi. Cela isixolele ma. Siyabonga. Hey salamfana. Awulomtha bafethu. Please bafethu ngicela ngilekelela lapha. Yini manje? Ngicela sikhulume kancane mfethu. Ngiyacela sikhulume kancane mfethu. Mhlambe soyenza iplan bafethu ngeke bafethu. Kanjani? Ngizokwazi Yini esikhuluma? indlela yokuthola imali bafethu ingefoni bafethu. Ngicela ngibusana noma ifoni okodwa ke nje bafethu. Ngiyacela bafethu nangu ugogo la nje bafethu. Yini manje? Ngicela bafethu khona omncane bafethu. Asikhulume nje ngamadoda. Khona Asambe. omncane okhona la bafethu. Umncane Khona kanjani? omncane okhona. Khona omncane okhona. Uzani bafethu. Asambe Sikhulume sisi. nentombi endala. Khona lokuzozamela into endala please. Asambe mfethu asambe. Uyazi mfethu. Bafethu asambe. Yebo ma. Angazi uthi angaze sibuye nisize kuwena. Umiselani? Uthi asibuye nisize Uthi kuwena. ngathi unomncane. Anginayo indlela yokuthola imali phela gogo manje noma behamba nayo ifoni. Bazongitransferela khona efonini imali. Uyazi ena ngani yami. Ngikhathele ukuvala ikhala zakho. Ngiyacela ma. Ngizoyithola kanjani enye imali? Asambe mfethu ayikho nale. Banini bantu abami ngisayobheka lapha ngaphakathi yini ngase ngiyithole. Ngicela bafethu. Manini ngane zami. Asambe. Ngabheka ukuthi yini? Anginalutho. Ngiyaxolisa salukwazi, ngiyaxolisa salukwazi. Angibakweleti kakhulu. Nazi uzenza imali enkulu abantu gogo. Ngizomnisa ukudla ntembo kwena. Ngiyacela ma. Mase ngaze kambe ifoni yami ngizomthola kanjani lapha nomzwa. Ngiyacela gogo. Oya nomthawo kodwa ngiyanicela bafethu. Asambe mfethu hey baba. Boy. Hey. Boy. Angeke.
nomthawu uyazi mfethu. Usungazi kwenze nje mfethu. Usungazi uzenze nje mfethu. Ewenze nje. Hawu mfethu. Le mali le bengibekela istokfela le mali. Bengibekela istokfela le mali. Manje angazi ukhokha ngani istokfeleni. Bantu bami. Kodwa bengeke ningizwele. Yebo ma. Ningizwele. Nginawo 500. Manje angazi noma ngizongizwela yini. Cela sibone ma. Bese enye ke kubuye kukhulunywe ke bantu bami. Ngicela ningehlisele umoya. Ngokufonela nomthawu ungezi nezikora kodwa. Mrs. Wena thula. U550 noma. Yeah. U550. Yeah. Kusuthi kusele malini ngani yami? Chuthi njengoba Kusele sekusele u950. Malini? Chuthi kusele 1000. u1.3. 1.3. Hayi. Kusuthi ingane zami ngicela ningehlisele umoya. Ngikhathele lesigebengu. Awuyahlala khofona ozothola. Fonela abantu. Imali yami ngidingile ayikho into ozothola. Ma mfethu awumi. Yebo ma. Sa Lokhu zana ngizozama abantu abami. yebo. Phinde nginibize futhi nibuye sihlale phansi Imake ma. ngikhiphe Imake ma. Yebo. Ukhokhela ubhuti. Ngiyamkhokhela ngoba umntana misigebengu sami. Okay. Usho ukuthi manje usuvuma ukuthi uzothwala icala labhuti. Ngizolithwala abantu abami ngizolithwala. Wena thula wena. Imake kancane ma. Wemfethu Yaba. akulona icala leli. Hayi icala mfethu ngiyavuma Pho manje umuntu akulona icala. Ngiyaxolisa mfethu nomthango ngizwele. Wena akusakhulunywa nawe. Mama yebo gogo njengoba uthi ke manje wena usuthwala usufuna ukuthatha icala lamfana wakho. Yebo. Shuthi usho ukuthi ke usisi angabe sakhuluma nomfana wakho akhulume nawe. Akhulume nami ngizonibiza futhi ngenze kanje ngoba isigebengu sami lesingeke ngimlahle ndawo. Okay sisi nangu uma uyayibophezela uthi shuthi kahle usuzobhekana naye ngeke usabhekana nomfowethu. Hayi ngiyabonga ma. Kodwa ma kahle iqiniso lithi Yebo. manzolibeleni bavuna laba kanje basazoqhubeka banilethele amacala. Yabo njengoba umvuna nje njengoba manje usufuna ukuthi umyeke ukuthi kanti bekumele umyeke zibanjwe into zakho ukuze abone ukuthi kahle emhlabeni kuhamba kanjani. Wemfana wami yazi yini? Ngisho isigebengu siphuma ngecasket. Uyubona? Siphuma ngecasket isigebengu. Sibulela abantu kodwa mase kuthiwa silele phansi sihamba kudliwe kamnandi. Kodwa ma Afiki nami lokho. okay ma ayikho inkinga mfethu cela nikuma futhi konke sikubophezela ke manje kuwena ma nikuma mfethu ifoni. Okay ma yabo manje njengoba usisi usuzobuya kuxhumane abuye nenu sisi azolanda futhi enye imali yakhe. Afike wena uzokala isikhathi sokuthi enanapha ugogo bayahola. Ufike ntambama. Kodwa ma ngoba uyasebenza nje kodwa ingasangena. Okay ma ngicela ke ukuthi ke usisi uzobe seza kuwena. Wena awusahlangene nosisi and wena ungabe usayingena indaba kaSisi. Ayisazobonana. Hlezele. Uzobonana nani naye angithi kuyachaza ukuthi Ubingelela yini? Akukhali kubingelela wena ungithwale kabi wena. Ngiyaxolisa phela. Unasikhathi sakho. kodwa ma yazi ifoni bekumele siyibambe yona. Ifoni kahle Ifoni nami bengiyidinga. ma sicela ukuthi ifoni Ngizofonela kuyona ngizothola. Kodwa ngiyacela bantu abami nikezeni ngoba emsebenzini le foni ilapho bemfonela khona. Ngeke uzuyithole le foni. Imali yami la esandleni. Imali mfethu Ayiphelele. uzoqhamuka phela. Ayiphelele. Izoqhamuka. mfethu Ungatholakali kodwa bafethu, ungatholakali. cha lalela imali esiphungulile siyeza ukuthi umcabangele ukuthi efoni kanjani. Kodwa imali kaSisi inkinga usisi aseba nayo manje useyabaleka. Yize noma ezobeka wena responsible. Kodwa ngeke kusaba mnandi manje wena usukhipha emalini yakho yempesheni
ukhavela lo mguluko. Soyilungisa phela ngicomba. Kanti kumele sibambe ifoni yakhe le. Ifoni la. Uzotholala kanjani? ngeke uthole makuwena okhulumayo Uzohamba emabhangi Mina uyo-check ngilele i-bank ekhala balance. Cha, Ngaxolisa. ngiyayidinga le foni mina. Ngizobamba ngayo Wemfethu. ngoba ngeke ngazi mhlawumbe Sis. uzojika usujikela noma wakho la. Ngiyayifuna. Cela-ke kube wena odecide. Ima phela kanti uyapla. Ima-ke amdedele sisa ovule mfethu. Ima ngifuna umbone ukuthi ubuzokwenzani. Hayi, qhubeka yenza into ade uyenza. Kanje nenza le nto ade uyenza phela. Hayi Ufuna ukwenzani kanti kumina? cha wena ubufuna ukwenzani? Wema sis awukhulumeke noma ukuthi wenze njani wena. Wena yonke into kumele ngiyibeke kuwena. Makuwukuthi uyafisa ukuthi uma umthembe mayithi uzokunika imali empesheni uyishiye ifoni kuyena. Makuwukuthi futhi awumthembi kukuwena ukuthi awumthembi. Kodwa uma umthemba uma ukuthi lolu daba lolu sekuzoba olwakho noma umfowethu akasangeni. So sekukuwena-ke ukuthi imali yakho. Hayi kona amabandla ngiyafisa ukukwethemba. awumesisi. Kodwa uyabona njengamanje ngikuthemba. shut up wena. Awukahle. Asiyakhulunywa nawe yazi. Incane phela imali yakho. Ima. Soyilungisa. Ye wena. Ukuba incane imali ngabe uyayikhokha. Ngaba uhamba ngenyawo kuba imali yakhe. Ungangisi nje ngihlukanisa. Bonakala ngamaqaka amhlophe ukuthi waphenduka iphara. Kodwa Wethani? Bazokubulala abantu Bazokubulala Wenzani lo? bazokubulala abantu Wema uphilile kahle ekhanda lo mfana wakho. lo engqondweni Lalela sisi. Khuluma ukuthi wenze njani noma. Yebo manje ngiyafisa ukwethemba kodwa yabo manje angithembi umuntu. Bese kuqhamuka emalini? Hayi kabi, ngiyaxolisa. Ngabe ngiyakunika umuntu omdala ifoni kodwa ngiyaxolisa hayi ngeke ngikwazi. kodwa ngoba ngani yami enale foni ilona bambiza ngayo Hayi, ngiya-understand ukuthi iyona bambiza ngayo kodwa ngokuhlonipha wena ma ngeke ngikwazi ukunikeza ifoni. Ngeke wena. Ngoba wasephula isithembiso sakhe sokuthi uzokunikeza imali yami. Nami ngizothola from return mina. Kumele kube khona into engizoyibamba esandleni ukuze ngenze sure ukuthi imali esandleni iba khona. ngiyenda ngithi sesibuyisele kumina umntanami Hayi mangiyeza. uthi konke uzokuletha kumina makukhona izikhalo Sizoza kuma. yeah wena phela ngiyethembe ngifoni ngoba iyona nto abizwa ngayo ukuze ngikwazi nami mase ngifune yami imali kuyena ngiyifune ngiyithola Wenzani lo? Hayi. Lungile. Ngicela ungithembise umuntu omdala ukuthi uzonginikeza ngempela imali yami. ngizokunika ngane yami ngizokunika ngane yami Hayi ngiyakuthemba. hawu cha no ngiyakuthanda ngane yami yes ungasinaki lesi sigebengu Hayi kodwa mama ungeza imali yami nje. Ngiyayiyo imali yami iyona nje bandle ngiyidingayo. uzayithola ngane yami Ngiyabonga. nami ngiyabonga Hayi siyabonga ma. Samba. Ngiphinde ngibingelele babukele emakhaya. Noma ngiyitholile encane imali kwathi ukugculiseka inhliziyo ukuthi at least ingxenye yemali ngiyitholile. Nanokucabangela umuntu omdala ukuthi naye usekhale kakhulu ngaye umbhemu lona ngingayibuyiseli kumhlupha nje okuningi. So ngiyabonga ngokuthi ngiyitholile encane enye ngisazophinde ngiyithole futhi ngokuhamba kwesikhathi. Isivumelwano sami nogogo kube kanjalo. Ngiyabonga.